Wathi indlu yokuthandaza, wathi umuzi wokuthandaza. Awathi hhayi isonto, kodwa nje umuzi wokuthandaza, noma ubani uzobefika la, uzofika nje anikezwe ukhiya, avule endlini, athandaze. Khona kusentabeni, noma ngabe uzokhuleka entabeni, kodwa uma efuna ukulala alale la, avuke ngakusasa akhuleke nomkhuleko ahambe. Ngahlala nale nto bazalwane, kuze kwathi ngo-2025 yaqala manje ukuphupha le nto, engathi uthi lo muntu usuze wamdala, waphelelwa amandla, wawuse-right ngesikhathi ngisho le 2015, kodwa-ke ngiyawufuna lo muzi. Eyi, ngiqale manje ngihlupheke, ngikhathazeke kuyona le ndawo inabaniniyo indawo. Kuthe ngoJanuwari ngasuka nje ngahamba ngaya kubanikazi bendawo, ngafike ngabatshela ukuthi nginento ekanje kanje. Abazange bangihluphe abanikazi bendawo. Intaba nje ngiyayibona bazalwane lesasibekile. Bavuma, kodwa bathi basazotshelana njengomndeni, kodwa khona ayikho inkinga, izokwenzeka leyo nto. Nginendawo le ekhaya lapho ekhaya lapha kwingane kwami, bese ngifuna ukudayisa lapha, ngiyibuyele la eduze kwey'ngane zami. Sengiyitholile nendawo encane, ezindawo ey'ncane abantu abanikazi noma befuna ukwakha. Kwabuya le ndawo manje, udayisa indawo enkulu kangaka, ishiye belilala kulesi sikhathi samanje. Eyi, ngayishintshela ingane, ngathi ingane zami ngisayi lapho. Ngizoyihambela nje mina, ngizakhela vele nje, ngi-right, ngisho ngathola indawo encane mina ngingangeni. Leyo ndawo ikhona manje, ngibuyisile, ikhona ihlezi. Ma-ke uNkulunkulu esekhuluma kanje bafowethu, ngithi nansi uNkulunkulu wayekhuluma. Iy'ndawo thina esinazo siyadinga ukuthi abazalwane abangenazo iy'ndawo sibanikeze bakhe. Leyana-ke ngiyitholile njengamanje, akaze ngitshele muntu lento bafethu, ngisho abazalwane bayazi la emangeni, ngisho ekhaya ekhaya kusendlana abayazi, akaze ngitshele mina. Ngathi angifuni ukutshela umuntu ngoba umuntu uzoseyangonisa. Sengize ngahamba nje ngayofuna indawo, kodwa ngibatshele umuntu futhi. Bengithi nje ngizokhuphuka nje kumnikazi wayo, ngimtshela angifunele umshini wokuvula isiza. Angikaze ngitshele muntu njalo bazali, ngisho laba abazalwane engithandaza nabo, akekho esengangamtshela le nto. Manje bazalwane, besakhuluma kanje, esakhuluma nje ngomuzi, khona umuzi okanje kanje, nansi le nto uNkulunkulu wayethi angiyenze. Kanti ngesinye isikhathi ngisesibhedlela lapha, sengivulelwa ingane emntabeni woyisheka, futhi ngangeze ngathandaza nje umthandazo nje, ngangithi isikhathi sesincane kushesha sikhishwe, ngeze ngathandaza nje umthandazo. Kodwa mase ngihamba isiphuma ingane isisindile, bafanele bengabo laba abadutshuliwe, abagwaziwe, abagenqiwe, bethi, "Mama, sicela ukukulayeza, sicela ukukuphathisa nanka amagama ethu, sicela ufike usikhulekele ekhaya." Bethi, "Sibonile mama ukuthi uyakholwa, sibone ngengane yakho lekade silele nayo ithandaze ebusuku uma isilala." Babhala amagama abo abafana, banginikeza. Omunye wabo wathi, "Mama, ngisacela ukubona lapho uhlala khona. Uma ngiphuma la esibhedlela ngifuna ukubona lapho uhlala khona, ngifuna ukubona nje abazalwane okhonza nabo." Ngiqale-ke manje ngithi, hayi bo, nasi le nto uNkulunkulu ayethi angenza. Manje nje lengane ithi ifuna ukuza, kugcwele lapha ekhaya, indlu yaselokishini igcwele nje iy'ngane zami, ngizoyibekaphi le ngane? Sonto engisonta kulo alihlali simuntu, kuyasonta kuphela kuphunywe khona. Nansi le nto uNkulunkulu wayethi angiyenze. Angithi ngabe nje ngiyayivumela le ngane, ngiyikhuphule ngiyise laphana, sifike siyihlalele nayo, sixoxelane ngoJesu. Anginayo indawo yokuthi, kodwa uNkulunkulu ushilo. Bazalwane, lokho nje bengikusho njalo ukuthi hhayi, mina ngicela ningikhulekise, mina ngiyayizwa le nto ukuthi uNkulunkulu vele seyikhulumile kimi, ngiyayizwa, ngicela ningikhulekise ukuthi uNkulunkulu. Angiyiphumelelise le nto. Futhi nje ngicela abafowethu sixhumane, singabe sisalahlekelana. Njengoba ngisho nje labafowethu, ngisho kini, ngicela ukuthi sixhumane, singabe sisalahlekelana, ngoba akusiyona eyami, kodwa ekaNkulunkulu. Isho ukuthi wathi owakhe lowo muzi. Wosho noma ngabe umuntu usukaphi, afike anikezwe ukhiye maye bezokhuleka entabeni, mayesefuna ukuphumula abuye angene phakathi aphumule, akekho kuyobe kuwumnikazi wawo. Ngizocela nje bafowethu, kule sengimdala, ngibambezelile, kodwa kuyaphoqa ukuthi ngikwenze, ngoba ngike ngaze ngasho ngisho kulabo engangofuna kubona indawo, ngathi ngisho ngishiye nje u-one room, ngisho ngishiye nje u-one room, uNkulunkulu osale ebona ukuthi uqhuba wenzani usomuseni wosiza. Amen. Hallelujah. Siyabonga, ubuhlungu hlukana.